Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze kusihlwa nje. The NPA welcomes the conviction and sentencing of 25-year-old Mozambican national Armando Phakula to an effective 25 years imprisonment. Armando Phakula ongomunye wabasolwa ecaleni lokubulawa kuka-Warwick Stock owayeziwa ngo-DJ Wallace usegwetshwe iminyaka engama-25 inkantolo ephakeme yaseGoli ngemva kokuzivumela ngokwakhe icala. Ukhetho lo uhulumeni basekhaya la ngomhla ka-4 November selumenyezele ngokusemthethweni. Selmenyezele ngokusemthethweni usuku lokhetho lohulumeni beyindawo njengoba ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana eselushicilele kusomqulu kahulumeni. Kusimangaze kakhulu ngoba thina besikholelwa ukuthi lapha eThekwini sekustable. Sekunozinzo akukho ukubulalana. Amaphoyisa athi uphenyo ngokubulawa kwekhansela le-ANC ko-Ward 17 Sibusiso Khekhekhwela selisingethwe yi-PKTT ukhwela udutshule wabulawa izolo eClarwater entshonalanga yeTheku. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezingunqa phambili kanti futhi ezihamba phambili ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo naku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula kanti uza kwethu sitolekela ngolimi lweyimpawu sinovuyo fihlane mbukeli hayi singene kuzwa ezihamba phambili kusihlwa nje. Omunye walabo abebesolwa ngokusoconga uWarwick Stock owabedume ngelika DJ Wallace usegwetshwe iminyaka engama-25 ebhadle ejele ngemva kokuvuma ukuthi wabulala uStock ukuze athole isamba semali esiyizinkulungwane ezingama-25 zamarandi. U-Armando Phakula ongowakudabuka eMozambique wavumile amacala okubulala, ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni, ukutholakala ke neyinhlamvu ezingekho emthethweni kanye nokwephula umthetho wokungena kuleli. Lokhu kuza ngemva kwezivumelwano sokuvuma icala nesesigweba senze nombuso. uDJ Wallace wasocwa ngaphandle kwesakhiwo eZambezi enkabeni yedolobha iGoli ngozibandlela wangunyaka wedlule. Kusenjalo iNPA ithi icala elibhekene nalowo abesolwa naye uVictor Majola lisesenkantolo kanti lihlehliselwe umhlazi 17 kwephezulu kuze kuphothulwe izethulo zesigcawu esandulela ukuqulwa kwecala. The conviction and sentencing of 25-year-old Mozambican national Armando Phakula to an effective 25 years imprisonment by the Gauteng Division of the High Court in Johannesburg for the matter of Warwick Stock, popularly known as DJ Wallace. Phakula pleaded guilty in terms of Section 105A of the Criminal Procedure Act, admitting that he carried out the killing for payment. This sentence reaffirms the NPA's commitment to ensuring that perpetrators of violent and contract killings are held accountable and that justice is served for the victims and their families. Selbenyezelwe ngokusemthethweni usuku lomhlazizi nokulwezi njengosuku okuzobanjwa ngalo ukhetho lohulumeni beyindawo kuleli njengoba selishicilelwe kusomqulu kahulumeni ongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele inkosini Ihlabisa. Imikhankaso yamaqembu isizoqala ukuqina ngamandla ezifundazweni ezahlukene. Ngokusemthethweni umjaho obheke ukhethweni lohulumeni bezindawo ngemuva kokumenyezelwa kosuku lokhetho ngokusemthethweni. Lokhu kuchaza isigaba esilandelayo ezinhlelweni zokhetho njengoba nohlu lwabavoti luzovalwa phakathi kwamabili. Konke lokho kade sikwenza kusukela ensukwini ezedlule sasenzela ukuthi abantu bakithi bethi mabeyobhalisa bebebazi ukuthi bawe bekuphi ngosuku lokhetho singamemezeli sekuvaliwe ukubhalisa ukuba ngabavoti. Namhlanje ke usuku ke esimemezela ngalo ukhetho la ngomhla ka4 November kuzothi ke phakathi kwamabili onke ama voters roll azobe esevala ngokohlangothi ke lukahulumeni. Sizilungiselele ngokwenele njalo ngenyanga khona umhlangano
engiwuhlalisayo obizwa ukuthi ikomiti longqongqoshe olumayelana nokhetho lo uhulumeni basekhaya. Kulomhlangano siba namaphoyisa, sibe nabezomnyango kwa-justice, sibe nabakwa-home affairs, sibe ney'nhloli ezibheka ukuthi akukho yini okuzophazamisa ukhetho. Ulwazi esinalo kule mhlangano lusitshela ukuthi soba nokhetho oluphephile, olukhululekile noluvulekile. Kulindeleke ukuthi ishube imikhankaso yokhetho kulo lonke leli njengoba sekusele izinyanga ezintathu ngaphambi kokhetho. Sisekuzwa ezokhetho amaqembu ezepolitiki azongenela ukhetho lohulumeni beyindawo mhlazizi nokulwezi anikezwe umqamula juqu wehora lesihlanu ntambama mhlazi ngama-28 kuNcwaba ubake balethe uhlu lwamagama alabo abazongenela ukhetho. I-IEC iphinde yamukela ngokusemthethweni usuku lokhetho limenyezelwe ngungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele Nkosini Hlabisa. Know that not everyone that is eligible to register has registered to vote. But you have rewritten history. We will go into this election with the highest number of registered voters than we have heard in any of our previous elections. Usihlalo we-IEC ukhuthaze abangakabhaliseli ukuvota ukuthi basebenzise ithuba lokugcina ngokubhalisa online ngaphambi konqamula juqu phakathi kwamabili namuhla. The voters' roll will close at midnight tonight. Once the voters' roll closes, no new registrations or changes to registration details will be accepted for the 2026 local government elections. I-IEC siqalile ukwamukela amagama abantu abazongenela ukhetho okuhlanganisa amaqembu ezombusazwe nalabo abazongenela ngokuzimela ngabodwana. Registered political parties and independent candidates intending to contest the 2026 local government elections have 21 calendar days to submit their candidate list and nomination documents. Iningizimu Afrika inamaqembu ezembusazwe abhalisiwe angaphezulu kwama-600 kulamaqembu angaphezulu kwama-300 abhaliswe kuzwelonke angama-32 ezifundazweni angaphezulu kwama-200 abhalise kuzifunda ezahlukene kanti angama-55 abhalise kumkhandlu emkhulu engama-metro. Usihlalo wohlako lwezokuphepha olwaziwa ngeNet Joints Lieutenant General Tebelo Mosikile uthi izinhlanga zokuphepha zishaya into encomekayo ngesikhathi sembhikisho emalungana nodaba lokufika ibisabalele kupheleni kwenyanga edlule. Uphinde kwaqinisekisa izwe ukuthi ukhetho luzobanjwa nonyaka ngeke lubeke nazihibe. Ubekhuluma isithangamini nabeyindaba ePitoli namhlanje. Usikile uthi inkulungwane ngeenkulungwane zabantu abangenawo amaphepha kulela sebebuyele emazweni abo. The introduction of vehicle targeting system at Libombo port of entry significantly improves the detection of stolen vehicle, smuggling activities and other illicit cross-border crimes. Lo sihlalo weNet Joints umsikili uthi emnceleni yakulelizwe kumqoka ukuthi ke ikhulu iqhubeke nokusebenzisa ubuchwepheshe besimanje ukuze kwenziwe isiqiniseko sokuthi akekho umuntu ongena kuleli ngokungemthetho. Joint operations between Border Management Authority, South African Police Service, South African National Defence Force, South African Revenue Services and Customs and Transport, amongst other departments, continue to enhance border security. Ngemva kwenyanga kubanjwe iMarch and March umsikidi uwachome uphaphele gwalagwala amaphoyisa nezinye inhlaka zokuphepha ngelithi bashaya into ecokeme ngesikhathi kuqhubeka imbhikisho enokuthula. Omunye usihlalo weNet Joints uMajor General Joseph Mchaliso vele emasosheni yena uthi ke bona bazoqinisekisa nje ukuthi ngosuku lokuvota nangesikhathi ozobe kuvotwa ngaso konke khamba kahle bazobe belekelela amaphoyisa. So
training some of the SANDF members to be IEC officials in the event that there's an issue with those that are appointed as IEC officials. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisePitoli. Amaphoyisa athi uphenyo ngokubulawa kwekhansela le-ANC kuWard 17 uSibusiso Khekhwekhwela selithingethwe yi-PKTT. Ukhwela udutshulwe wabulawa izolo eClearwater entshonalanga yeTheku. Amaphoyisa ayaqhubeka nokulandela umkhondo wokuthungathwa kwabasolwa. Ukubulawa kwekhansela uSibusiso Khwela kuphazamisa uzinzo nokuthula kwaZulu-Natal. Ngokombiko wamaphoyisa ukubulawa kaKhwela bekuhleliwe. Ubulawe esehhovisi lakhe asiza kulo umphakathi phambi kwamalungu omphakathi. Lesigameko sishukumise lo mphakathi ububonakala unokuthula. Umndeni wakhe ubukhuluma nabezindaba okokuqala ubukhungathekile. Nokho bakwamukela ukungenelela kwethimba lamaphoyisa liphenya amacala okubulawa kosopolitiki iPKTT elizohola uphenyo ngokubulawa kukaKhwela. Sibe nethemba elikhulu lokuthi le ndaba izoshesha iphele. Bazobathola abenzi bobubi ngesikhashana nje sincane ngoba izolo basithembisile bathi bacela sibaphe isikhathi bathi kuzoshesha kuzotholakala. So sinalelo themba elikhulu ukuthi bazotholakala abenzi bobubi. ANC ikuchaze njengokushayeka okukhulu ukulahlekelwa uKhwela. Abaholi namalungu eqembu bavakashele ikhaya likaKhwela ukuyodlulisa amazwi enduduzo. Abaholi banxuse kube abantu behlisa amaphaphu nokuthi zeqiniswe zokuphepha zalabo abamele umphakathi. Kusimangaze kakhulu ngoba thina besikholelwa ukuthi lapha eThekwini sekustable. Sekunozinzo akukho ukubulalana. ANC iphinde yacela amalungu ayo kanye nomphakathi okungenzeka ukuthi banolwazi ukube alekelele amaphoyisa. Kwindaba ze-SABC nguAyinda Mhlongo eClearwater. Bukele sathi qhu eyitoro kanti siyabuya nezinye izindaba ngemva kwekhefu. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikhumbuza ukuthi le indaba zatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Njengoba selishicilelwe ngokusemthethweni usuku lokhetho lohulumeni beyindawo amaqembu ezombusazwe asezoqala ukwenyusa umdlandla ukukhankasa. I-ANC ibhunge ngalokho izinselele ngaphakathi eqenjini njengoba kusondela ukhetho lohulumeni bezindawo kanti kwezinye zezinselele ezibalulwe yiqembu ukuhlubuka komfelandawonye wayo SACP njengoba ingenela ukhetho ngokuzimela. These elections is difficult in many fronts and the ANC tend to deal with that and is dealing with that. In terms of the challenges that are posed by the election campaign itself and the election. Odabeni lwenkulumo kaDokotela Nkosazana Dlamini Zuma umbalulo ufunge ngelithi lolu daba ulinikele kwabezomthetho. You've got to prove that indeed this thing happened, because for the people who were not at Nazareth, if they are told that Mbalula was dishing money, that is the word used, quote unquote, then it remains a fact in the annals of history, but a fact and a statement of record. Kusenjalo umholi weAfrica Mayibuye Movement wenabe ngezinhlelo iqembu linazo njengoba kusondela ukhetho leli qembu belibamba umhlangano walo lapho lizilungiselela ngezinhlelo zokhetho njengoba selushicelelwe ngokusemthethweni usuku lokhetho lwangolwezi. The insights that we continuously gather from thousands of South Africans now and over the next weeks will constitute the foundation of our final local government elections manifesto. Ushibambo uthi bazokwethula umqulu wabo ezethembiso zokhetho eKuruleni ngenhloso yokuqhakambisa ukuthi lisekhona ithemba lozinzo kumasipala. Kuboshwa bokufika abangama-29 ngesikhathi izikhulu zikahulumeni zihambeleke embonini zaseHammersdale entshonalanga yeTheku. Kubikwa ukuthi abasebenzi banqatshelwa amalungelo ayisisekelo okuqashwa kanti kutholakale abantu bakwamanye amazwe besebenza kulamafemu.
Iziphathimandla zithi abangu-14 kulabo ababoshiwe abanawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli. Abanikazi bamafemu ababili basezweni laseShayina kanye nabalingani babo nabo baboshiwe. Kusolwa ukuthi basebenza eNingizimu Afrika ngamaphepha ezivakashi. Kule nkampani nje siqeda ukusuka kuyona kanye nenye inkampani ebesikade sikuyona ngale ngemuva. Sithola ukuthi abasebenzi bahola imali engango 6 rand ngehour. Sithola ukuthi abasebenzi baholela u70 rand ngosuku. Okuyisimo esingeke sikwazi ukuzivumela. Baholelwa o255 rand ngeviki. Okuyizimo esingeke sikwazi ukuzivumela. Amantombazana akithi asebenza la ahola izimali ezingekho kodwa futhi abanawo ama-payslip. Abasebenzi nabo bezwakalise izikhalo zabo ngezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Ekuthenini imali incane, imali ye-overtime ayikho, sidla isikhathi esincane, siyagqilazeka, kuningi siyathukwa khona la. Hayi bandla ngiyindlala ngilambile. Sengisizwa nawo 350 uhulumeni. Ayikho lento, hayi bandla ngiyindlala. Umuntu uphula ngophuthu nje. Phila ngokodwa uyasebenza. Le mali iphelele entweni zokugcoba. Nakhona nje uyasiza ukuthi icela unaloya kwashele ngoba umgqibelo nesonto isonto uyathethisa. Izikhulu zithi ukuhlolwa kwezindawo zokusebenza kuzoqhubeka njengoba uhulumeni eqinisa imizamo yokubopha abaqashi abaxhaphaza abasebenzi. Ngingononhlakane Phumagwaza ezindabeni ze-SABC eHammersdale. Ukulungisa amaphutha kwezobulungiswa kanye nokungalingani kwesikhathi esedlule seNingizimu Afrika kwethulwe njengempendulo odabeni lomthetho wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwesinxephezelo. Ummeli omkhulu wePhalamende uAdvocate Philip Mkwena uthi inhloso yomthetho ukuvuselela kokwabiwa komhlaba ukuze kufinyelele ngokulingana kuwo wonke umuntu. We are saying also this must be read in terms of with reference to what the Act seeks to achieve, the pressing issue of government to develop the land to the benefit of those that were disadvantaged, and to weigh those factors and of the land owner vis-a-vis those objectives that are sought to be achieved. Ijaji uVincent Saldanha, ijaji uHeli Slingers kanye nejaji uNobuhle Mancu Lockwood yibo abasingethe lolu daba. The tension between justice and law. The two are always in tension. We saw it in the previous under apartheid, law and justice, there's always a tension. And I suspect the tension continues, even with a constitution. Abafake isimangalo enkantolo ngalolu daba bathi abaphikisani ke ngokubuyisela komhlaba bayisibona isidingo salokho. Into abakholela kuyo ukuthi izingxenye zalomthetho azihambisani nomthetho sisekelo, yingakho ke bafuna inkantolo iqhamuke nekhambi. Ekuqaleni kwaleli sonto abameli babengameli uCyril Ramaphosa bavumile ukuthi isigaba se-19 2 3 no 4 yibo abayinkinga. Bonke ke abafake izicelo baphendulile kanye nezinhlangano ebezingeyona ingxenye yecala kodwa abakwazile ukwenza izethulo zabo ezibhalwe phansi bekulindele ukuthi ke kuphothule kuleli sonto. Kodwa ke akuzange kube njalo, akacacike ukuthi inkantolo izophinde ihlale nini ukuze iqhubeke. Abameli ke abahlukene kulindele ukuthi bahlangane ukuze baqhamuke nosuku lokuphothulwa lalolu daba. Nginibingele babukeli emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibheke simi kanje qoqaphela nje mbukeli akhona ke nje amathuba emvula amancane ngisho nje ukuthi umkhemezelo thamba nje aqiniseke nje khona kweli kaMthaniya kuye njalo nje esifundazweni Eastern Cape ngisho nje liphengile ke nje izulu molibhekise khona ke nje eKapa lodumo kanti kusazo zoqaphela nje mbukeli lwamsinga kubandawo letha wona ke nje amakhaza eKapa lodumo sakhona ke nezimvula ezinamandla ngisho nje ukuthi imvula enkulu ethanda baziqiniseke nje khona ke eKapa lodumo kanti ke nje lithanda ukuthi nje lemboze ngamafuke nje izulu molibhekise khona ke nje imthatha kuye njalo nje eThekwini kanti mobhekise khona ke nje Mbombela ngwalendela ke nje la mathuba emvula amancane kanti ke isixwayiso sethuke sakusasa esiphuma khona kwa South African Weather Service sime kanje soqaphela amoya ko uvunguza ngamandla thanda nje uqiniseke khona ke esifundazweni eNorthern Cape kanti ke amazinga okushisa kusasa kakhulukazi ngempela mobhekise khona ke nje eGoli Soweto kanti ungaze yaduma ngasho nje ukuthi liyabanda namhlanje ebusuku ngawo nje u5 kanti ke lithanda ukuthi nje lipholeke emini ngo23 phole njalo nakhona ke Pretoria singawulindela u23 kanti mobhekise khona ke nje esifundazweni eLimpopo amazinga okushisa ami kanje
lithanda ukuthi nje lifudumala ke Giyani ngo24 kuye njalo nje Musina singawulindela u24 kanti mawubhekise khona ke nje esifundazweni eMpumalanga amazinga okushisa amika nje lifudumeleke eMbombela ngawo nje u24 kanti liyabanda eMelo singawulindela nje u20 mawubhekise khona ke nje esifundazweni kwaZulu Natal eThekwini eClermont kwaMasho eMlazi liyashisa ngo27 kuye njalo nje uLundi nakhona ke nje eFryhead singawulindela u25 kanti mawubhekise khona ke nje eMaritzburg koMbali singawulindela u29 kanti mawubhekise khona ke nje esifundazweni Eastern Cape amazinga okushisa amika nje liyashisa ke eMthatha singawulindela nje u32 kanti mawubhekise khona ke nje Gqeberha ngasho nje ukuthi lipholile ngawo u21 mawubhekise khona ke nje esifundazweni iWestern Cape amazinga okushisa amika nje liyabanda ke eKapolodumo ebusuku ngawo nje ethi kuye njalo ke nje emini singawulindela u15 kanti ke George thanda ukuthi nje liphole ngawo u20 mawubhekise khona ke nje esifundazweni iNorthern Cape amazinga okushisa amika nje eKimberley liyashisa ngo28 kanti lithanda ukuthi nje lishisa nakhona ke Appington singawulindela u29 kanti ke Calvina lime nje ku21 mawubhekise khona ke nje esifundazweni Free State amazinga okushisa amika nje Bethlehem pholile ngo22 kuye njalo nje Bloemfontein thanda ukuthi nje lifudumale ngawo u24 mawubhekise khona ke nje esifundazweni iNorthwest amazinga okushisa amika nje liyashisa ke Rustenburg ngo26 kuye njalo nje eMahikeng singawulindela u26 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusehla mina ke ngintombi ngamadlamini ulangilihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Sibonge kakhulu mantshi izambukeli usale kahle.